ukuthini lawa maphuzu ombuzo? Masithole impendulo. Kuyini lokhu? Wow, ngingu-superhero. Oh, cha. Phansi kunelava. Isifundo sakho sanamuhla isibindi. Kufanele udlule kwilava uthole i-Iron Man helmet ukuze uqedele inselelo. Kepha ngidlula kanjani? Kuyashisa. Oh. Oh, lokhu kungase kusebenze. Oh, cha. Masizame futhi. Oh, cha. Ishonile. Kufanele ngicabange okunye. Ekugcineni, sekuyisikhathi sokusebenzisa iglavu yami. Ah. Inselelo iqediwe. Masithole ukuthi yini ngaphakathi. Kuyini lokhu? Ningu mushroom. Isifundo sakho sanamuhla ukusiza abanye. Kufanele usindise inkosazana. Thola wonke ama-mushroom nezinhlamvu zemali ezifihliwe ezipipeni. G-size and G-size. Inkosazana uPeach. Ngitsukusindisa. Izimali eziningi kakhulu. Isinyathelo sokuqala sesiqediwe. Mushroom! Ama mushroom. Kuqediwe. Ngisindise inkosazana. Lokhu kungokwakho. Manje sekuyisikhathi sami. Ngiyazibiza bafemelefi. Kuthakazelisa. Wow, ngingu Ninja Turtle. Isifundo sakho sanamuhla sinqoba ukwesaba kwakho. Kufanele unqobe abantu ababi. Konke kucite. Masisiqale. Lokho bekungesona isithombe esihle kakhulu. Kusebenze. Yebo. Futhi elokugcina. Yebo, ngidlule izinga. Nginqobe ikwesaba kwami. Lokho bekuyihambo enkulu. Imfihlo ixazululiwe. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngisize inkosazana. Manje ngiyazi ukuthi ngenzeni ngayo. Hooray! Sikuphumelele lokho. Namuhla sixazulule izimfumbe. Futhi sifunde izifundo ezibalulekile. Yay! Hayi, ucabanga ukuthi kuyini? Kuyisikole esicebile. Ake singene ngaphakathi. Let's go! Wehla, konke kwenziwe ngegolide? Ngivele ngisithanda lesi sikole. Wow. Kuyamangaza. Sawubona imiqondo ehlakaniphile yesikole esicebile, isikhathi sokufunda nokuphumelela. Sawubona. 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 I-chemistry. Ake siqale isifundo sethu se-chemistry segolide. Namuhla ngizokukhombisa umzamo wezimvula zegolide. Kuyini? Izimvula zegolide. Ake sixube lezi zithako ezimbili. Kepha lokho akubonakali njengegolide. Lindani futhi nizobona maduzane nje. Futhi uma kuphola, unalezi zimvula zegolide. Futhi manje bantwana, ngizokukhombisa ukuthi lokhu kuphenduka kanjani igolide. Hayibo. Lokho kubukeka kumangalisa, kepha ake ngikukhombise umzamo ovela esikoleni sami esijwayelekile. Ake siqale. Oh Nkosi yami. Bheka lokho. Angikaze ngibone into enjena ngaphambili. Ngingayithinta. Cha, kuyabanda kakhulu. Kilingile. Kwenziwe kahle. Steffi uthole ua. Imfundo yomzimba. Isikole esicebile. Isikhathi semfundo yomzimba. Ngnani. Kulingele imdlalo webhola akusikale. Ibhola. Ayi, kuyini lokhu? Ibasketibhola. Ake silethe ukushisa. Hamba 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 hamba. Yebo. Manje ake ngizame. Cha. Lezi azibukeki njengezibhamu nhlobo, ngizokhombisa. Leli yiqiniso lebhola. Ake sidlale bafana. Kefa akuyona igolide. Kilingile. Manje ake sidlale ibasketibhola. Ngiyalithanda ibhola lakho elindilinga elingajwayelekile libonisa ubuchwepheshe. Jabulela. Isifundo sobuciko. Kulungile bafundi besikole esicebile. Isikhathi sokuba nokudala. Siyakwamukela ekilasini lobuciko. Ngithanda ubuciko. Nami futhi. Yebo, ake siqale. Ngizobumba ibhere lami ngegolide. Isitayela sesikole esicebile akunjalo. Ngizohlobisa ibhere lami ngamajemu egolide. Lokho kuyizluxury akunjalo. Linda kuze ubone umqondo wami opholile. Kulungile. Hamba futhi wenze okuthile okumangalisayo. Unesikhathi esiyihora. Nginesikhathi esiyihora nami. Let's go! Okokuqala kudingeka sinyakazise kahle. Kulungile, ngibonise imisebenzi yakho yobuciko. Hlanga nebhare lami lezinhlamvu zegolide alilinhle. Manje hlola ibhere lami elipendwe ngegolide. Njengami nje. Bheka ibhere lami elinezitayela zomsindisi wezithombe. Hawu, kuhlukile futhi kudala. Steffi, lokho kuyinhlamvu e. Oh, ngiyabonga. Ha, Isikhathi sesidlo sasemini. ngizokubona ngesikhathi sesidlo sasemini. Okay. Siyakwamukela eGold Canteen. Yini engingakutholela yona namuhla? Oh, ngicela ibhaga legolide nama-fries, izicucu zegolide nezinhlama zegolide. Kuyafana. Nami futhi, nami futhi. Futhi idonut yegolide. Wonke ikhidla kwakho kwenziwa ngegolide. Yebo, Steffi, ungathanda ini? Ngingathola iapula legolide ngicela. Kulungile, Steph. Iyasi yini, empeleni ngihle, ngiyabonga. Lobu buqili buzoba obukhulu kakhulu. Sawubona bantu, anginalitho olungenziwayo, ngingahlanganyela nani? Yebo, kulungile. Hlala phansi. Triple A, inyoka issues. Ngiyaxolisa. Bekuyihaba nje. Kulungile, ngiyakuthethelela, kepha ngicela ungalenzi futhi. Nginokudla kwangempela. Ukudla kwangempela. Usho ukuthini? Ake ngikubonise. Ungazama ngisho uma ufuna. Kunambitheka. Jabulela ukudla. Izimiso zolimi olukhulunywayo. Ake siqale isifundo sethu sezimiso zokukhuluma. Wenzani? Kulungile, bantwana. Phindani ngemuva kwami, IB. C, D, E, F, D E F. Kwenzakalani, Steffi? Awunawo amastika wakho wezinhlamvu zegolide, thatha. Ngiyabonga. G H I. Ake siqhubeke. H, I, G. I B C D F G H I G. O, P. Ubani owenze lokhu? Bekungasimi, ngiyathembisa, bona baqale. Steffi, emphathi vina kukubona manye. Yebo, impela. Woza la, Steffi. Sawubona, mphathi omkhili. Sawubona. Ngizwe izinto eziningi ezinhle ngawe othisha bethu. Futhi bengifuna ukubuza ukuthi ungacabanga ukuhlala nathi. Ngingathanda ukuhlala, kodwa umhlaba wami iyangidinga. Ngendlela, une Mr. MB Kakili iyasibona. Ngempela. Excuse me? Ngiyathanda umhlaba wami, isikole sami nabangani bami. J, umsebenzi wesikole, kufanele ngihambe. Amaphoyisa ezingcingo. Senzeni? Ukusebenzisa iselula kakhulu kubi ngawe. Ingabe iyindawo yokugcina izingcingo ejele? Izingcingo zakho zizoya ejele uma uzisebenzisa ngendlela engalungile. Hayi. Hayi bo, yebo. Qedile. Masizame. Ihi, akakafikwa ngokwanele. Kudinga ukuphekwa isikhathi eside kancane. Sawubona, Dasha. Ngiyaphila. Ngiyabonga. Yebo, kunjalo. Kuhle. Impela. Yebo, ngiyapheka. Qaphela, i-alamu yomlilo. Yebo, namuhla. Kuyaphola. Steffi, awukwazi ukusebenzisa iselula yakho ngenkathi upheka noma udle. Upsi. Isisebenzise kabi iselula yakho, Steffi, ngakho-ke ayiweyoyela. Ngiphe iselula yakho. Kilingile. Yini umbhoshongo omuhle kangaka? Ngiyinkosi enkulu. Yebo, yebo, konke kulungile. Hayi bo, umbhoshongo wami. Upsi. Alex, awukwazi ukusebenzisa ifoni yakho uma ushayela. Yibeke phansi. Kilingile. Isisebenzisa kabi iselula, ngakho-ke ayiweyowayi ejele. Imsebenzi wasekhaya iyatika kakhulu. Masijabuleni ngeselula yami. Masenze ividiyo yedansi epholile. It's party time. What's the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The party's going up. Maria, Maria, Friends, we're waiting. kumele iketele umsebenzi wakho wasekhaya. Isisebenzise kabi iselula yakho, ngakho-ke ayiweyowayi ejele. Hayi, iselula yami. Yebo, sawubona. Yebo, Maria. Ongakabili bekinder namachocolate 5. Yebo, umqondo omuhle. Upsi. Senzeni? Yeka, iselula yakho iya ejele. Ngiphe yona. Oh, cha, iselula yami. Ngizophila kanjani ngaphandle kweselula yami? Masibhidlize lamajele ezingcingo. Akusebenza, sidinga isando esikhulu. Ungakhathazeki, ngikulungele. Kanjani? Abaphula imithetho. Masibabambe. Ima. Uxolo, mphoyisa. Besingamele senze lokhu. Siyaxolisa. Kulungile, kodwa ungaphinde wephule imithetho futhi. Kulungile. Amasango ejele avuliwe manje. Ningawathatha amafoni enu futhi. Empeleni bafana, bengicabanga mhlawumbe kufanele siye ukudlala ukufihla nokufuna ngaphandle. Umbono onyo. Asihambe. Hawu. Khumbula, ukusebenzisa ifoni kakhulu kungalimaza amehlo akho, kuthinte ubuthongo bakho, futhi kukuvimbele ekudlaleni ngaphandle.